Wena Sem into yazi ukusineka nje. Uyasineka wena Sem. Awubona izinto ziyabheda la ngaphandle. Boss. Yabona Sem umphathi Sem. Boss. Yabona umphathi Sem. Boss. Umuntu ukuthi uvela uthululele yonke ikhasethe ekhanda lakhe. Kusuka lapho unquma ikhanda uthatha u5 plastic Sem. Yabona ngicabanga ukuthi lapho ila isothola khona ukukhuleka empilweni zethu. Ngoba usekhathazile lo. Hayi, yazi, angazi usini engayenza. Ukuthi umphathi ahlwana namagawula phansi aphume nje empilweni zethu. Hayibo. Uselotho ngenza noma yini? Ntombi. Ngingenza noma yini. Inqobo nje uthaphume nje empilweni zethu. Ngoba phela mathi uyapeketula azokuthola. Hayi, Hlala amakhanda nahleba la. Sesengiqedile kwasho izicu engeza uzoqa amabhodwe njengoba ingcuma kwakho-ke. Hawu. Sis. Kwenze njani manje? Mina ngisazi ukuthi ngenze njani manje. Iyakuhlumeza nansi indoda. Kushuthi mina uphuma la ngisoze nje ngakuthola. Sewenzaleni manje sis? Yabona-ke nayenze namhlanje ekuzikhola. Ufike emsebenzini. Wazobukisa ngaphambi kuma-colleagues abamasha. Hawu, Wangithuka. sisi. Wangithuka. Ngathi ngizama ukumkhuza. Kwangathi ngimbasela kakhulu kunakuqala. Hayi cha ngeke. Uzomtshela mina uNkanyiso. Uyophela impilo yokuhlusa umthiyane koze kube nimpela. Uzokwenza izinto zibe worse. Hayi bo. Awumazi ukuthi inkinga kanjani umthiyane. Amahle. Uzofaka impilo kamntaka maye engozini. Bese uyazizwa kodwa uthini? Mina ngikuzwa. Lento igulisa imali emakhaya. Zibuke nje nawe. Uthola umsebenzi kodwa kukhungisa. Kumele kube khona inyathelo ezithathwayo. Ngalokuthi ngicabanga ukufaka amaphoyisa kule ndaba. Ngalokuthi ngiyacela amageba amuhle. Ngiyacela. Cela ungiyekele ngilungisele. Scarface. Yeah. So we went there. Sem, ndoda yamadoda. Uyaphila? Ayinkhona umuntu kodwa umuntu udlala indlala kulezi insuku. Hayi Sem. Ngabusakhala ngendlala ndoda yamadoda. Ngoba nje ngikubizile nje. Lokho ngikubizele khona ngiyaqosha indlala. Boss. Kuyiqosha ihambele le kude nawe. Boss. Lalela. Nomsebenzi engifuna ngilandela wona eCookstad. Kahle kahle lo msebenzi usuka le kwelamampondo. Boss. Hayi, boss. Uza neindaba ezinhle. Umsebenzi ongakanani? Amasaka ayishumi Sem. Imoto engicabanga ukuthi niyisebenzise iH1. Ngibona ukuthi kuzonela konke kuH1. Nakho kunye u11 ngifuna ushayele senifikile lapha. Boss. Imininingwane eminingi zokuthumelela yona efonini. Boss. Yes. Boss, uhlezi uza neindaba ezimnandi ngaso sonke isikhathi. Ngizoqheleka ihlathi. Uyazi phela Sem ukuthi ikhona engikhonela khona lokho. Boss, hayi sesokhwela sidilike lo msebenzi. Nakho kunye ngifuna engibizele khona Sem. Boss. Ngifuna siyohlasela umphathi. Boss. Uyangizwa ukuthi ngithini Sem? Boss. Ngifuna siyohlasela umphathi. Sengiphuza inyongo lo. Kanti kusaphethe yena namanje. Boss. Kanti izinto ishintshile. Ngizwa kahle boss. Leli khehla lidelele lezi insuku. Angazi lihlungu namba bani. Ngicisha kanibamba ngalidedeka. Ubuso uyofunani manje wena kulomuntu? Sem, ngani lo muntu uyazi ukuthi uyingozi? Sufuna ukufa Sem? Uyingozi impela boss kodwa hayi mina ngimsabi. Ngaka phela sidlala umfana komunye umuzi ngimqunqutha anhlamvu ngimqunquthe ngenhlamvu. Emini kwabha abantu bebuka simfuqe ngenhlamvu. Ngasidlale lento thina. Sem, Ngalusa mina boss. Nawe walusa. angikufuni Hayi ukuhlomela. man. Lento engingayifuni ke Sem. Angikufuni ukuhlomela Sem. Wazi kahle ukuthi lo muntu usijumile. Wasithola singanake lutho, wathatha yonke impahla yethu. Angifuni umthathe ngalendlela ufuna ukuthatha ngayo Sem. Manje Ncuma
nakho sizokwenza ngeke size simbukelele nje ubambo fight nathi singamadoda kodwa ngifuna sikwenze ngendlela ehlelekile angifuni mina ukhombithi yabona leli viki eliqalayo leli sizoshona naye ngizothi ngitshela la ufa khona Mtuma nami ngifa khona ngeke sidlale leli khehla lithi lunamba abantu malisho ezinambeni zizonke lokho ngiyakuzwa Mtuma nangu umuntu engazi knock la ekhaya ngoba manje la hey mana phela ungazongibonela lo mnyango sesingaze sindihanga kodwa mina yinkinga manje ngathi sokumention silinda umuntu osiba from upstairs sizakala bakwethu ngani asingene endlini sizakele Mthiyana I'd rather part out different ways. Yindaba awusho into ofuna ukuyisho kumphinqa lamehlo. Wesiphela. Inomthiyana lokho enimemezana la wami kwenzakalani vele? Yazi umthiyana akangiboni. Yini kanye sawusazi nisi umthiyana uyasangana. Uzosanganela lana phela. Asisanganele emzini wakhe mefuna ukusangana. Bazombhedela wena yini lo ngitshelayo wena? Yakushaya wena le nyoni. Akangishaya. Yey wena yakushaya lo mpeni. Ngizwile phela ngikhuluma ngama punching bag. Ma punching bag. Ayibo futhi awuzanga kahle nehaba how. Ngisiyona njalo inyoni mina. Ngiyakutshela. Yabo wena bhuti right kanti. Phela selidlala ibhuku esilakho lizokufuna. Malifeca mina ngenze njani? Phi uyapi ngoba sibadala siyakhuluma. Awuthula ukhuluma wena. Kwenzakalani la? Wena bhuti ngathi fonela uma kodwa azumfonela. Ngathi khuluma nosisi wakho. Yacaca azukwenza lokho. Futhi yamazi nje nawe uthi uyaphapha lona ukahle uphapha wena. Singiyaphapha mina manje. Ngizongibonga late. Uphapha. Ukhona ukushaya amanzi la. Kumele ngimfonele uma. Wena mahlo. Yebo mfowethu. Lalela wena ntombi. Ngicela ukuthi akungisize la. Ngeke ngishane angidanga ngisho isent. Akuthi umuhla isanje lamadili yakho uzama unyisa amasoyisa ke akusheshe ngifuna imali. Usho mina mkhisi. Mahlo. Solo lokho kwathi ngitshela ukuthi mina ngiphoyise ngingaphethe kahle. Sekumele manje nginyisa amasokisi ngenxa yakho. Angazodlala ngami wena. Cha. Xhaphaza. Lalela wena mahlo. Hayi ngoba ngisuke ngithi awuyiphethe kahle impela kodwa inkinga yakho ukuthi uvela uthwala ikhanda ufufuthe uwenza into ubheka ubuhle bawuphela. Mina ngifuna ubheka ubuhle ubheka ububi ukuthi singagaxeli kusasa. Ukhuluma nami. Ubawabala amagama akho. Yangizwa? Abala amagama akho nokhuluma nami. Ngoba kwayona le deal esenze ngagcina wathi ngisho isent. Angithathi kanjalo mina. Angithathi. Mahloko ke usukhuluma okunye ke manje. Umuthi sengagcina ngathi ngisho isent kusho ukuthi i-input yami awuyiboni yonke lento engenza. Lalela ngicala kabi mina la. Ifoni uzolokhu ushintsha ube phuzu ube green ushintshe kuhle konabo. Ushintshe sokomfazi onamamuthi omithi. Ungijwayele kabi mina. Kuyasetshenzwa la. Mahloko ke yabona indawo yomfazi omithi amamuthi ushikisa konwabo mina ngibona engazuthi isivele nje ngakuwe manje ngoba usubuso ugovana ukuthi le mali imifika ufuna ukuyithatha yonke mahloko uhambe nawo ungishiye nginje emva komsebenzi ongakade wenza. Umfowethu please kusho ungicuphile vele. Ungicuphile vele. Na ufuna lalela ngichazele kahle khona uzoyizwa kahle lanto la ihlale kwena. Uyangizwa? Lana sisebenza akufuneki umuntu ontela intekane. Kufuneka umuntu oqinile indoda. Yes, uzokwazi ukumelana nezimo ngoba inzima lento esenza la. Ufuna ngicini? Yeah. Ngabe intando Uzwe kahle. kulungile uma kunjalo ngisacela ke ngicela ungilide wena siubamba nini lomgulukudu lo uma gawu siya nini kodwa Sobona kusasa. hayi asinikele khona ngoba Hayi kodwa phela ngilambile. Nethebe ngakaqhudi noma wena ulambeni Ay, hawu. awusho ubugele umbambile kanti ngoba wena ushiyogele weza ngapha emadodeni thina ubugele umbambile uyaphela Lalela.
Bafuna phela ukuphatha njengamaqanda lomdini engisebenzayo mfethu. Asami ngicela. Hayi asami. Hayi. Feleba. Wawuthi unkathi madoda. Yini mfana kethu uGrand savakashelwa wena namuhla. Hayi mina ngi-okay kakhulu ndoda. Ngiyezwa ndoda ukuthi usuyisandla sokudla sikamphathi. Lo kutshelela leyo nto uqinisile ngempela. Ngoba ke phela mothembekile kwenye indoda. Bonke abantu bakufunisa okwemali lapho khona. Hayi makunjalo ke. Futhi uzobe isigijimi sisobabili nomphathi. Uba mina nomphathi sinje. Ngazodawa wena. Ubesigijimi kanjani nomuntu oyisitha sethema lakho? It's about chemistry boy. Kodwa ngoba ususegemini uzofunda. Uphe nomphathi? Uzomenzala umphathi ufuna itoho yini ngizokunika mina mfana kithi molifuna. Umeke, nakho ngena i-call lapha. Hello? Ya uyena ukhuluma noba? Nini? Haw. Kwenzakalani mfowethu? Sizakela. Ngathini kwena ngokuletha lento le emagcina komthiyalo? Uncolisa amagceka akithi man. Hayi cha kunedrama ke shem. Ayisuka. Bhuti. Umhlaba umhlabile. Hlaba ukuhlabile. Ngiyacela ngane kwethu. Ungangijaji. And I thought it was hard shem. Wesizakela. Usuhlatshwa umhlaba wena. Angithi ngangikhona mina. Iqala yonke lento. Ngangikhona ngagcina egcineni ngawumuntu omubi sizakela ngithi kwangathi mina nginomona ngoba nakho izinto zami mina engangihambeli kahle. Sizakela. Ngilokhu ngishilo sizakela ukuthi akusiyona impilo loyiphilayo. Ulokhu uhamba nalezi zinto lezi. Lento yini lento? Yini nje yona le? Awuqonde lento noma umfana noma intombazana. Umfana onjani osezintombazana? Kahle bokuba munqwene ave ngikuzwela shem kodwa. Uyazi thina la South Africa sinama rights. Uhulumeni usithenga ngisho 350 njengani nje. Awuzwe sizakela awuzwe kuyisilambi lento yakho. Qaqale ngisho imali kahulumeni. Yabuphi khona. Uyabona ke mina angiyona incethe mina ngiyakwazi ukuzenzela izinto. Angincikile nje ngohulumeni sangenzela izinto. Ngiyazenzela ke mina sithanda. Ngiyazenzela izinto. Ake nehlisene umoya. Bhuti wakho. Ehlisene umoya. Bhuti. Yini? Mase ngijikela nawe wena. Lungile. Hey, lalela. Ungafike mina uzongiqalekisa la. Wawungafuni ukungilalela wena. Wawungafuni ukungilalela, ubhizi undiza nalabo sanele bakho lapha. It's on to you darling. Ngosiyami. Lungile kodwa bhuti. Ufaka usawoti esilondeni esibhibhayo. Yazi. Into efike ngicike kakhulu kulento yakho sizakele. Uzele wena. Unamadoda amadala manje. Kodwa awuwazi nje nokuthi alale edleni. Noma usubakhohliwe, usuyikhohliwe ingane zakho wena. Bhuti, kukho konke. Ubungayo usama khona amanzi omunye umntwana kodwa. Konke ngakwenza. Nami nganginezathu zami. Awunezathu zakho. Awungitshele kahle. Ngoba usulana nje uphuma. Ubonakala ngisho ebusweni sizakela ukuthi hayi awuphathekile kahle. Yini? Kwenzakalani? Letha phela amanzi. Hey, yewena. Lalela la. Angikuthandisisi kahle. Uyangizwa? Okwesibili angisiye nje umngane wakho mina. Uyangizwa kahle? Uyangizwa na? Lalela la. Wena ngeke mina ngize ngikushaye nangempama wena. Uyangizwa? Wena ufake isibhakela wena. Wena windoda phela wena. Ungangicunuli mina man. Aha. Xolela wanda nuwena olethe lento la emzini wami. Ngenza itiye noma ikhofi. Itiye. Udakashida kanje usenje nje udlavi nje kodwa yazi ingane Wesizakele. Awukhuze lento yakho. Niyapunguka nani sizakele too much. Umuntu angaze nikhohle nokuthi niphuzana niphuzile. Kodwa ngeke ngikhohle ukuthi ushukela awuthanda uyisidadada, Wazi mina impela ngane kwethu. Nami futhi. Hey, awungeke phansi wena. Ha. Demela. Uma kodwa kanje muphi?
Watatazela namatiye nje kwenze njani kanti? Oh, konje ushomo wakho. Kuthonywa nguwe. Hawu. Thunywa nguwe. Kodwa kusilengane yabantu ngeke izihlalela ekhaya. Wena uvela ubeyiphu bese nje uqoshe wonke umuntu okuthandayo nokukhathalelayo. Mina sezayala. Usho ukuthi mina fanele ngivume nje ngilale phansi mina ngivumela umfazi angikhwele la kwelami ekhanda la ethi yami. Lana ngivumi shem. Angikhulumi nawe wena. Swala ngifuna amati yami. Oh kaze. Igazethi khamba njani? Ngiyaphila. Watatazela kangaka kwenze njani? Hayi ukuthi ngibhekile kakahle. Khatha mithathile. Kusele yakho lapho yonke ihambe kahle. Yabona ke masuphethe into yokuhleka kazi. Hayi suke. Yonke into sihamba kahle kakhulu. Manje usema usho akasoli nje ukuthi mina nawe siyasebenzisana. Oh. Ati ngoba mina kazi lami. Songikhohle wena. Hawu. Lutho. Anyways, kazi. Sipane senye. Hayi kazi isipane senye asisekho kazi. Yabe ngisokugcina nje lesinaso. Hayi bokazi, usho ukuthini manje? Ngoba inhlanto siyibambile. Kazi uyazi ukuthi uphatha kusiyona into yami. Mina ngiqhubisa kuphela inkantini. Kazi. Ngoba ngisileshandi sinemali nje na. Inemali ngiyavuma. Kodwa ke akusiyona into yami. Kanti okunye gazi engufuna ngifuna wonke ama operations ami abuyele kimi kumagawula. Ucabangile. Inki yakho iyodwa ukuthi libele indaba zama-revenge bese ukhohla ngemali. Lo muntu ugazi wathatha umfazi wami. Wathatha ama operations ami. Wathatha yonke into yami. So ngizofuna nanawe ngisize. Mina. Usongikhohliwe. Ngeke phela mina ucontrol. Gazi uzothi masulambile. Ubuyuze kumphathi futhi. Mphathi. Sengilambile. Uzobusizwa yimina nje umnenkani kanje. Uyadlala wena. Usongikhohliwe impela. Angeke uzongicontrol mina. Sobona. Amahle. Mawukuthi kuzokuhlula ukuthi uphume endabeni zami. Shuthi sohlala la mina nabe singazwani. Mina sesungamana ngikhulumisa. Khona sivele ngithule nje ngigoqe izandla. Phela ngizobulala indoda yakho. Bese kuthiwa sasithuleleni into engaka. Hayibo. Sisi usamncane kabi ukuthi ungakhuluma lezo indaba. Baba ndanga yakho kanti uyadlala namagqabhayana. Mokuwukuthi lento uzayi-approachana nendlela. Khohlwa-ke angiyindawo. Nohlala impela nje endabeni zakho. Angithi unibona ingane amasicosi. Ngithi ekugcineni ukukhanyele ba ukuthi ngizama ukusiza wena lana. Bese siyazi ungangisiza ngani ke? Wangisiza ngokuthi uphume endabeni zami ezingakufuni. Unaka umsebenzi wakho wesikole. Yazi inkinga ixakile la anginayo mina. Umuntu ane-stress nguwe. Okumele ngabe i-focus ikuwe. Angimele ngabe sidonsa sana amazwi kanjena. Kumele sithole isixazululo sale nkinga yakho. Hey, nayi ngikulubi nginonela. Wengane ngisho bekuthiwa nenkinga ke. Singasixazululo wena inkinga. Into yokuqala ebalekile lesho ukwamukela ukuthi unenkinga. Sekumele sazi ukuthi sixazulula kanjani inkinga yakho. Hayi ngibuka kanjalo ngoba mina ngizama ukusiza wena ngoba nakho ngiyakuthanda seswami. Wengane ngiyabona ukuthi awugive up. Futhi kumele mina ngiphume kuwena ngoba wena hayi cha uyakholoza. Ake ngishawa umoya. Hayibo, Thobani. Waxoxa nje kwenze njani? Hawu, umuntu onjani oxegayo? Unalutho. Awunalutho. Wena. Hayi. Xolisa ungena ekheshini lakho ngoba manje ungena nami ekheshini lakho manje sekuyicala ngiyaxolisa. Ntombi kamphemba. Thobani wazokuxolisa. Yabona empilweni kunzima. Kunzima ngendlela ecakile. So kuyafuneka ukuthi sonke isikhathi ukuthi uma usaphila emhlabeni uyijabulise uyithokozise. Ngoba usibona nje siyahamba.
Kwenzanjani? Ukhuluma kanjani? Khamba, thokozise ini. Kwenzanjani la ku? Ngicela sibuye esikhulu ngisafuna ukuphumula. Hayo. Wena nokuphumula emini. Kwasekwamnandi ukuthanda umuntu uzwe nenhliziyo ishaya ngamandla wena usakhona nokucabanga ngesinye yonke into ebeyami konke lokwenzakalayo kahle ukuba njena uyazi uyalimaza uma unjena wena mngani ngiya-understand into inkinga yakho ubhorekile mngane you need a man in your life Hayibo okahle mfethu before uhambe tshela into bethi nomfana esofuna la Asho. kodwa bethana nani kahle ukuba uvazi phela uzwile ukuthi kunomuntu otholakele kuleyo nale futhi swababulali bakhe nje bebengenazo Labo mthole efile ngasegrounding.